Ngingenzeka ukuthi-ke nginibekele namukele kuzonke iy'ndawo la kuzofinywa khona le video. Isabalele ey'nkundleni zokuxhumana ividiyo wesilisa odutshulwa-ke ngomunye wesilisa ngesihluku esikhulu kakhulu wey'ngane zakwethu. Unyaka olukhulu kangaka ividiyo asizokwazi ukuyiphosta la ngoba-ke ithanda ukuthi ibe sensitive kakhulu, kodwa ngakwazi ukuthumelela yona enambeni yami-ke ka-WhatsApp-ke wey'ngane zakwethu engizoyishiya ngasekugcineni-ke kwaleyo nkulumo yami engiyishoyo. Ngane zakwethu abantu baphole kanje ngale video esabalele ey'nkundleni zokuxhumana ngalo wesilisa uthe mangabe eqeda ukumdubula uqede-ke wasicoshela amagobolonda ezinhlamvu wazihambela. Bengasifihlile ngisho ebusweni bakhe-ke wey'ngane zakwethu. Nangomunye uthi-ke kwaze kwanzima-ke eSouth Africa unembeza-ke usiphelele, kanti-ke futhi uthi-ke akazifihli nokuzifihla-ke kazi NIU-ke nobheka icele angazi-ke bona babonani mangabe kukanje. Nangomunye uthi-ke this guy is so relaxed, uze-ke ucoshwa amagobolonda-ke ezinhlamvu. Wey'ngane zakwethu le video-ke ngiyakubonisa yona, kodwa ngingakuxwayisa ukuthi ividiyo-ke esensitive ungakwazi ukuthi ungi-WhatsApp enambeni yami ethi-ke 079 655 9670. Lesigameko kuthiwa-ke senze-ke email wey'ngane zawethu 079 655 9670. Ungi-WhatsApp ngizokwazi ukuthi ngikuthumelele kuleyo video. Isixwayiso sami sokuthi-ke le video isensitive kakhulu kumuntu osheshayo ukuzwela wey'ngane zakwethu. Mina sengiphuma kanje, hlala phakathi kwi-comment section ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba.